Nkosi, namhlanje wangisiza baba uDlamini, umuntu uzoshumayela evela kwi-TV. Asikhuleke in the name of God, Father, Son and Holy Spirit. Amen. Ngesikhathi kuculwa isivumo sokholo, kuthe mase kufika la okuthiwa ibandla linye lingcwele likatholika elabapostoli, kwabakhona ebebe bawa nebebe genefleta. Siyazi ukuthi kubaluleke ngani lokho. Asakhumbuli kahle, kubizwa ngokuthi those are the four marks of the church. Uma umuntu ebuza ukuthi what is the church, lezo zinto zowu4 azisali. The church is one, Catholic, it is the apostolic church. Ngifuna ke ukubuka lokhu okubili nje, ukuthi the church is one and the church is sent, it is the apostolic church. Today we meet in this august event ye installation or admission of councillors and church wardens within the Archdeaconry. Asivakashile, size ngomsebenzi. When church wardens and parish councillors are admitted in the church, there is this line: "My brothers and sisters in Christ, it is your privilege as parish councillors to glorify God through the ministry you share with your parish priest." It is your privilege to glorify God through the ministry that you will share with your parish priest. Akusiyo i-privilege kuphela yama councillors noma yobuholi ebandleni, kodwa it is the responsibility yawo wonke umuntu owumKristu to glorify God, nanoma ngabe kuthiwa ukuphi, nanoma ngabe kuthiwa wenzani. Impilo yomuntu owumKristu ine obligation yokuthi konke okwenzayo akumdumise uNkulunkulu. Sifunda evangelini ukuthi kwakunendoda ehlala noJesu, noma yayihlala naye, kodwa impilo yayo yayingamdumisi uNkulunkulu, yayiyisela. Ikhona ipossibility yokuthi abantu babe amaKristu, babe ama members ebandla, futhi baholde portfolios, utholakala ukuthi impilo yabo ayimdumisi uNkulunkulu. Namhlanje uma sizo admita ama councillors, ubuholi bebandla kwi-Archdeaconry, that is what we are reminded, ukuthi impilo yalowo muntu oyibiza ngomKristu imelwe ukumdumisa uNkulunkulu. Angizukhuluma ke ngezono zabantu, mhlawumbe bakhona abafana noJudas abebe imali, kodwa ilowo nalowo uyakwazi okwakhe. Angizosichitha isikhathi esiningi ngikhuluma ngalezo zinto, kodwa I'm simply reminding you ukuthi we are called to glorify God wherever we are, in whatever we do. Then ask yourself, is your life glorifying God? Wena nje uma uyibuka eyakhe impilo, iyamdumisa yini uNkulunkulu? Kulabo abazokwenziwa ama church wardens nalabo abazoba ama members e parish council, sikhunjuzwa ukuthi ubuholi esibulandelayo ubuholi buka Jesu Kristu. If we are leaders like Christ, therefore we do not hold the flag lokuba ama boss, but the flag of being servants. uKristu esimlandelayo uKristu oyisikhonzi. Uma unikezwa umsebenzi to lead in the church, you are given an extra Responsibility ukuthi those you lead must learn from you what it means to serve God, what it means to glorify God. So you become not only leaders in your respective portfolios, kodwa niba abaholi nangempilo yenu, ukuthi konke lokhu okufuneka ebandleni akutholakala kunina kuqala. You must be leaders in being Christians first and foremost. Before you do everything else, your primary responsibility is to be Christians. Then teach others what it means to be Christians. Ababone kini. Ngitheke ngifuna ukukhuluma ngalezi zinto eziwu2, ukuthi the church is one. Uma unikezwa iposition ye leadership ebandleni, you have a responsibility to maintain this unity of the church. Noma kungathiwa ukhethwe ibandla li divided, once you assume your responsibility, once you assume iportfolio yakho, you become a unifier. Umsebenzi wakho is to unite the church. Ibandla likaNkuluNkulu linye. Ama leaders akhethelwa ukuthi aligcine lilinye. In our reading sithola uJudas elidivide ibandla, uthi kodwa le mali inikezelwani noma lamafutha amoswelani, ngoba le mali ingabe yenze okunye nokunye. That is i division ekhona ebandleni even today. Bakhona abantu who are agents zika Judas. Ibandla lidonsa libhekele, noma sebengama leaders badonsa to a different direction. Ispirit sika Judas sikhona emabandleni. That is why namhlanje sikhunjuzwa ukuthi we are called ebandleni elilodwa linye, futhi simelwe ukuthi konke esikwenzayo akugcineli linye. Yikho umfundisi enganayo into yokuthi it is my way or no way at all, ngoba naye ubizelwa ukucompromise, ukusacrifice, ukuze sibugcine ubunye bebandla. Kanjalo namagosa abizelwa into efanayo. Kwesinye isikhathi uza ne-idea, bayichitha abantu, you compromise, ngoba your responsibility is to maintain the unity of the church. Kungathi ngoba kuphethe mina, ngithi ngithe sizophuma la, uma bethi abantu akuhambeki la, singamane kuyekwe. Akusikhona uNkulunkulu asibizela kukho. Usibizele ekutheni sithi siphupha, sine vision, sinezinto esicebile ezinhle ngebandla, kodwa siqikelele ubunye bebandla. Uma ibandla lilahlekelwe ubunye, konke elizama ukwenza, it is worthless, akuyitheli ithelo. Okwesibili engifuna ukukhuluma ngakho ilokhu kokuthi uma sesibiziwe ukuthi ibandla libe linye, sinikeza umsebenzi wokuthunywa. We are sent out. La ekuthunyweni, magosa nama counselors, you will share this ministry with your priest. Inkonzo eniyenza nomfundisi wenu, ukuthi akusuye yedwa othunyiwe, sonke sithunyiwe. Then we lead abantu abathunyiwe. Kufanele nje kwi-agenda ye-parish council ibe khona item yokuthi we are sent. What is it that we are doing ngoba sithunyiwe? Uma ingekho leyo item, kusho ukuthi asikwenzi lokhu okuyibandla, ngoba linye lithunyiwe. Uma lilahlekelwe lento yokuthi asithunywe phela, lifile ibandla. Kuthiwa ke amagosa ayobambisana nompristi wawo okulelo bandla ukuze mission of the church asinikeza yona uJesu yokuthi hambani nenzizizwe zibe ngabafundi bese niyababhabhadisa izokwenzeka. Uma amagosa nomfundisi bengabambisene, ingekho iunity, this ministry ngeke izirealize, ngeke size sikwazi ukuyifeza. Yikho ku very important ukuthi kwi council ne executive there must be i harmony. There must be peace. Asihlangane ngobunye, sisebenzele ubunye bebandla. Khona la abathi khona masengene umoya kaJudas, engabe lamagosa ashintshwa nini? Sekusho umfundisi, usufikile kumoya kaJudas. Namagosa abuza ukuthi uhamba nini lo mfundisi? Usufikile umoya kaJudas, ngoba into oyenzayo uyadivide ukuze kungasebenzeki. Kodwa uma sibambe kahle into esibizelwe, sithi noma sigxobana amakhona, sithi kodwa ifocus iyodwa, sibanye, sithunyiwe. Noma singavumelananga kokunye, kodwa we do not lose who we are. We are one and we are sent. Kuthiwa amagosa ayobuye anakekele umfundisi ekwenza lokho on behalf of ibandla. Niyabona ukuthi lento engishoyo yokuthi your responsibility is to be a primal revealer of what it means to be a Christian, impela nizobe nifunga kuyo namhlanje. Ibandla lonke lingathanda umfundisi ukumnakekela, kodwa lokho kunikezwa amagosa ukuthi akube umsebenzi wawo to see to it that umpristi wenu unakekeliwe. Bese kuthiwa kumpristi kuwumsebenzi wakhe ukunakekela ibandla lonke. Uma kwenzeka ebuholini kuba khona okhohlwayo okunye kwalezi zinto, iministry yebandla elithunyiweyo iya ngokuya iqale ilimala, iya ngokuya iqale ibe distorted, ngoba nomfundisi unwa ikhanda lakhe ngosizwi lakhe, amagosa enza njalo, ama counselors nawo, umuntu nomuntu uxakekile ubheko kwakhe. Once sayibamba into esibizelwayo ebuholini bebandla, we will realize ukuthi noma kungasahambeki, but lo msebenzi esuthathayo becomes a primary responsibility. Kubizwa ngokuthi it is going to be a privilege, kodwa ngifuna ukuthi ngithi a costly one. Akusibo nje ubumnandi bokuthi yimi omele ibandla kwi-diocese noma kwi-archdeaconry, kodwa it is costly, ngoba ngelinye ilanga kuba nezinto igosa elifuna ukuyozenza elithi ngiprefer ungabikho esontweni, kodwa ngenxa yalomsebenzi you become i primary rep yesonto. Bengalova bonke abanye abantu, kodwa hayi igosa. Bonke abantu bengaba busy, kodwa hayi amalungu parish council, ngoba nithatha iresponsibility yokuthi ibandla noma lingekho ngiyoba khona mina ngedwa ukulumelela. That is your responsibility, primary representatives of your parish. Kuba inkinga ke ukuthi uyafika esontweni kwagosa likho umuntu othathe umsebenzi wokumelela ibandla, ukuthi noma lingekho lonke, kodwa uma ukhona wena likhona ibandla. Umsebenzi onzima, ngoba ubize enyameni ukuthi kwesinye isikhathi kuzoba nezinto othi zi priority empilweni yakho, kodwa kufanele ucompromise ngoba unikezwa umsebenzi ongumsebenzi owenza ngenjabulo, kodwa umsebenzi obiza ukuthi kube nezinto oyidelayo. Izolo besinomhlangano odonse isikhathi eside, sabuya sikhathele, sinento ethi sengathi nabapristi bengalala bangayi enkonzweni, kodwa ngenxa yeresponsibility esinayo sonke sivukile sila, ngoba akekho o-exempted. We all share responsibility yabantu abathunyiwe, ukuthi noma ukhathele unjalo uvuka uye khona aziyokhala. The church is called to be one. Thina nama members e parish council siphethe leyo banner yokuqikelela ubunye, siphethe leyo banner yokuphuma ngaphandle siyovangela, siye kwabampofu. Siphethe leyo banner yokuphuma siyolimelela ibandla emphakathini. Angigcine ngalokho. Amagosa nama members e parish council, kuwumsebenzi wawo ukuthi uma kuthiwa, "Where are the Anglicans?" kuvele wona. Noma umpristi kungathiwa akekho for whatever reason, kodwa la okukhona khona ama members e parish council namagosa, you become representatives of your church. Noma kuhlangene kwi ecumenical church, amabandla onke ehlangene, kuwumsebenzi wamagosa to be there and represent their church. Kuwumsebenzi wama councillors ukuthi abe khona, alimelele ibandla, aliveze wherever ofanele livele khona. Kodwa ke akusiwo nje umsebenzi wawo wethu sodwa, kodwa umsebenzi walo lonke ibandla ukuthi lapho khona, shine bright as the light of Christ, abantu abambone kuJesu. Uma uphila impilo ethi on a Sunday you are a Christian, ngelinye ilanga you are something else, awulimelele kahle ivangeli. Wonke umuntu ubizelwe ukumgqamisa, ukumdumisa, ukumveza uNkulunkulu. Uma uphuma kuleli bandla laseSheshi, go out and be a good light eveza ama-Anglicans. Abantu abafuna ukubona uJesu okhonza eSheshi abambone kuwe. Ukuthi awulona igosa akwenzi ube exempted. By the virtue yokuthi you are a member of the church, nawe irresponsibility phezu kwakho. Akadunyiswe uJesu ngawe. Amen.